Umkhulu waseGauteng uDavid Makhura usezwakalise ukushaqeka ngezigameko zokudutshulwa kwabantu eAlexandra. Kulezigameko sekubulawe abantu abahlanu, kubo kukhona nomsakazi wesiteshi somphakathi iAlex FM. Kuthiwa kuneqembu lezinswelaboya elihlasela abantu, libabambe inkunzi, libadubule. Undunankulu kanye nabezokuphepha komphakathi bavakashele le ndawo. Intatheli yezindaba zeSABC umbalenhle mthetho ukuleli lokishi sixhumana naye manje. Mbali asikwamukele endabeni zasemini sitshele kwenze njani eAlexandra manje? Njengoba silana eAlexandra sibizwa ukuthi senziwa ukuthi sizwile ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uzofika nje kungekudala, simlindele ukuthi angene nje kungekudala, kodwa ke into esiletha lana ukuthi sekwenzeka izigameko ezintathu lapho kudutshulwa kubulawa khona abantu, esinye lapho kudubeleke khona abantu abayi5 lapho abahlanu abegcine bebula nabanye futhi abalimela bahanjiswa esibhedlela. Kwaba khona esinye futhi isigameko lapho kuthathelwe khona abantu abebehlezi emotweni bethi bazama ukucharge amafoni, bathathelwa amafoni, emva kwalokho badutshulwa. Kwaba khona esinye namhlanje ekseni isigameko lapho kudutshulwe khona usomatekisi noma umshayeli wetekisi ehamba nomunye wabagibeli. Kwaphinde futhi kwenza lokho ukuthi osomatekisi basondele lana eAlexandra Police Station lapho kade kuzwakele ukuthi kuzofika ungqongqoshe waseGauteng, base bafika khona bavimba imigwaqo, bemvimbela ukuthi engene lana befuna ukuthi akhulume nabo, abacacisele kahle ukuthi bazokwenza njani ukuze basize umphakathi ngenkinga yobugebengu endaweni. Ngiziphindisele kuwe estudio iNtambo. Asibonge kakhulu Mbali ngesikhathi sakho.